Okay, uthi babe. Yabona Sithandwa wenza isimo. sami. Hey wena futhi. Yabona wenza isimo. Efuseko wena manje ungenza. Hey ngeke wena. Yabona ungenza isimo. Oh. What? Ngeke. Ngilesela. Ngiyacela bandla sizameni ukukhulumisana kahle. Ngiyacela. Ngeke lo buta. Ngiyacela ukuthi sizameni Ngiyacela nibakhululekise because ngiyasakwazi ukukhuluma right now. Ngiyacela. Akasekho. Ngiyacela ukuthi Ngiyanibingelela lana ke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguSihlufuzo Dlangamandla Zulu. So njengoba ubhuti esivakashelile today, kusho kona lokho ukuthi khona lento angasayitholi kahle kumuntu athandana naye. And njengoba la uzele kokona lokho ukuthi azoyilandelela. So-ke sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? Igama isibongo sami uMavundla. Mavundla. Igama? Igama Sabelo. Usabelo. Ababana bakaMavundla? uMavundla othabekhulu uMpanza uMelase. Oh, uMpanza. Khona insizwa engisebenzisana naye akaMpanza. Kodwa ujwayele ukuthi-ke Thabekhulu kuphela akaze amention uMavundla. Noma mhlawumbe bahlukene kaningi uMavundla. No, futhi akazi mention kodwa ibongo zakhona into eyodwa. Okay, kodwa vele sonke emhlabeni sabandawonye. Yeah, kunjalo. So, ubuya kuphi ngokuhlala? Kukuphi la nidabuka khona ekhaya? Ngokudabuka ngiswale ekhaya kwaMhlaba elingana hlala kodwa ngokomsebenzi ngalaba ngihlala kwaMashu. Kamashu. Uqasheni? Lo ngihlala endlini yami. Oh, okay. Unendlu wayakha? Yeah, khona ngihlala khona. Oh, susebenzile. So, iqiniso ukuthi ilokhuzana nimbe egcekeni konke buyalingana. Uqiniso elikhulu impela nje. Ngithola igcekeni. So, into ekhona nje. Yeah, into ekhona uyatholakala impela. Yeah. Awungitsheleke nihlangana kanjani-ke nophesini wakho lo othandana naye njengamanje? Bekumuphi unyaka? Ukuhlangana sahlangana ngo-2023. Bese sino 3 years. Okay, sesiside kakhulu leso sikhathi. Yeah. So, uthema umbona ubona ukuthi hayi ukhara okudlayo-ke lo. Showcase. Okay. Mhlambe i-personality yakhe ikanjani? Umuntu kanjani? Usisi. Umuntu right nje, umuntu ophansi nomoya ophansi ongakwazi ukukhulumela phezulu. Okay, and umthandela lokho. Ngiyachaza kunjalo impela. Okay, wamthola enomntwana? No, benganayo, esingakabi nayo umntwana. Oh, naye umntwana. Yeah. Okay, abakubo ukhona umuntu ojwayele ukuxhumana naye omaziyo? Mhlambe ungenzeka ukuthi senize nakha umngane. Yeah, bakhona osisibakho kunabo ukuxhumana. Just bakuhlambe siqoqe nje. Okay. Esayidini lakho yena uyakwazi ukuxhumana nomuntu ozalwa naye? Yeah, bayakwazi. No, okay. Shuthi umuntu owaziwayo. Yeah. Okay. Manje-ke yini lento oyisolayo ekwenza ukuthi uzufike la ekhaya namhlanje? Kwenzakalani? Yo, izasenza ukuthi ngifike la ekhaya ukuthi kunezinto engayiqonda kunomuntu anokukhuluma naye yabo. Mangithi ngiyazama ukwenza i-research ngiyathola ukuthi hayi umuntu asebenza naye. Manje understand ukuthi kahle yini bahlanganisa banakufonelana even ngathi umuntu usebenza naye akumele ukuthi singazi kuthiwa mhlawumbe kuyafonelana kuyakhulunywa. Uthole kanjani ukuthi labantu ngathi bayaxhumana nje ama-calls? No, ngomngena ngi-check ifoni ngilese amafoni is-open siyakhona ukuthi la yangena. So ngiyabona ukuthi kulokhu evelile umuntu. Yena angadelete. Yeah, uyadelete kodwa phela kuyabonakala ama-message umuntu i-call like mhlawumbe isikhathi akadelete ngikwazi ngi-check ngefoni vele. Mhlampe ukuthi uma u-check ama-calls ubone ukuthi ufonela nomuntu osebenzisana naye, i-duration ukuyi-check ikibe ngakanani? Liyaphela mhlambe hour bekhuluma 30 minutes. 3 minutes, 5 minutes yabo into njengalezo yabo. So kuyabona kuyacaca ukuthi vele mhlambe khona okunye okungalenga kwawo. Yes. Ukuthi ingakho kodwa ngithi angeze la ekhaya just ngazi. Cacisele ukuthi kwenzakala.
uke wahlala naye phansi uphethini wakho umaba makhuzwayo uke wahlala naye phansi wamtshengisa ukuthi no mfethu ngiyabona ukuthi ngathi niyaxhumana nomuntu osilungisana naye kanti yini leni ikhulumayo kwenzakalani kunini ya ngingazama ukukhuluma naye kodwa ngabona ukuthi akafuni ukuphumele obani uyakhuluma nje ephendula ukuthi anginiki impendulo eqondile ukathi bakhulumisana ngezinto zomsebenzi ya kodwa noma ngabe izinto zomsebenzi akwazi bangahlezi befonelana kumele ube into njengaleyo yo so ubhuti-ke lo njengoba sinikeze inamba yakhe simfonelile samthola and akazi ukuthi wena ubhalile kwishow so mangathi athi ubhuti no uvela umuntu wakho losho ukuthi umuntu wakho wena nami umuntu wami and angiyindawo ngikhona nje ngihlela kwi-relationship yethu futhi ngiyamthanda-ke hayi kuzoxatshwana phela ngekulunga noma kwinto enjengaleyo angezi ukuphatheka kahle uma ngezizindaba ezinjengalezo okay yo ithi vele ngimlande ukuthi uzokwazi ukukhulumisana naye umbone yebo ngamlanda cela silandelele siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so-ke asike sibuke nje izinto ezizenzakalela because nangu ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo nemibuzo azoqondana nayo ubhuti angibhalele yona kule show azofisa ukuthi ambuze yona so-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani sabona kunjani yebo siyaphila ngiyaphila nami ngicela ukwazi isibongo sakho umthembu sibongo umthembu umvelasi ubuya kuphi ekhaya kusehlihlo endaweni ebizwa ngothiwa kwaMduku kaMdungu njengamanje usuka eHluhlu cha ngokomsebenzi ngihlala la ePinetown okay ubhuti engihleli naye yamazi ngikwazi ngokumbona ethombeni mhlambe enkundleni zokuxhumana noma ey'thombeni nje ey'thombeni nje zomuntu wakhe kanje uhlangana kanjani nomuntu wakhe ngisebenza naye okay niyathandana or nabangani cha nje singabangani abangani kuphela anenzi lutho hayi alukho silenzana hawu okay so mawuzo ubizelwe kwishow ethi umfunani umuntu wami and nangu ubhuti obhalile phambi kwakho futhi uyamazi umanzela ethombeni umuntu athandana naye usebenza naye kufikani emqondweni wakho umfunani umuntu wami shuthi mhlawumbe kuney'nsolo lapha kuma-brothers ikhona okay yebo nje ngoba nje ula kusho khona lokho wena uxhumana kanjani umfazi wakho no mfethu my sister ngisebenza naye yabo so sinoku-updateana izinto ey'ningi ngefoni yabo isikhathi esiningi ya so sikhuluma ngezinto zomsebenzi isikhathi manje izenifoyani kuze kuyophela u-3 minutes sawumsebenzi lona hayi cha phela lokho-ke shuthi indlela obuka ngayo nayo kodwa nje sisuka sikhuluma indaba zomsebenzi uyibhosi yakho yini cha lutho nisebenza nonke sisebenza sonke okay so njengoba ula ubhuti ubhalile kwishow and ufisa ukuthi akhulumisane nawe nje njengoba ehleli nawe njengamanje ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlalezo ufisa ukuthini kuwena okay ngiyabonga ngicela ukukhulumisana naye into ngifuna ukuthi ungizwe kahle uvule kahle amadle bayelisise kahle uhlukane phezulu nokuxhumana nomuntu wami ngoba into esomele ikhulume into yomsebenzi nakhona nginethemba ukuthi niyahlala emsebenzini angezi hayi angibuze ngazi umbuzo uyangibuza noma ngitshela cha ngiyakutshela hayi ukuthi uhlukane ukukhuluma nomuntu wami umsangano lo ushadile yena naye uvuziswa yini lokho hayi umsangano ngibesho futhi mina ngikhuluma umsangano hayi umsangano kahle futhi into engikhuluma ngayo wena waye ungakhulumi nomuntu wakho wazi ukukhuluma nami cha phela ngikhuluma nawe ngoba wena wenza lokho ngithi ngikhulumile na uyahlula-ke phela shuthi angihluli why pho ungalungisa izinto naye khulume naye kahle wena nje uhlezi umfelelana umuntu wazayo ukuthi uthandana kanti ngidakela beningibize nakhona lokho ukuthi uzongidakela la uba udakwayo wena hayi ungazobheda wena nto ngiyadakwa mala mala bho ngiyadakwa ngiyasangala hayi eba ngiyume ngiyeke ngikhahlele
Omiyeke sibambana njengamadoda miyeke. Athi indoda miyeke, omiyeke. Miyeke. Omiyeke. Hey wena ngeke mate. Yazi osindela. Yabona lapho. Sizokwazi. Epho. Man. Ngeke. Uza lawo. Woza. Ngiyacela sikhulumisaneni kahle. Ngiyacela sikhulumisaneni kahle. Ngiyacela. Hayi ngakhuluma nalesi. Man uza la. Ngiyacela ukuthi sikhulumisaneni kahle. Ngiyacela. Sakho. Uza la. Ngicela ukuthi sizameni ukukhulumisanani kahle. Ngiyacela. Uyangijwayela wena. Khona hawo ngijwayela amasimba. Uyangijwayela wena. Wena ngijwayela amasimba. Wena lento oyenzayo. Zolimala. Uyazi. Uzolimala. Ngeke wona kushayele nje. Ngiyacela sizameni ukukhulumisanani kahle. Ngiyacela tu. Uyangijwayela. Kwazi kwanzima. Yebo into enzayo. Uzela umuntu lo. Uyazi usiwaphi? Uyazi usiwaphi? Ngandaba nothi. Yazi aduma manje izolo. Dumise phela. Funa uduma izolo. Dumisa phela. Nhlangana. Ungijwayela. Njengoba echaza kanje njengamanje ukuthi abathandani bayasebenza kuphela. Uwenele ngalokho? Akuneliseka. Konke efihlayo kumele ikhulume. Konke efihlayo kumele ikhulume. Akwazi ngolifona umfazi wami nangasebusuku. Manje singafika ngithola amakhozi akho. Nasebusuku sonke sikhuluma umsebenzi. Why ke singathola iqiniso kuye? Why singaye? Singamfonela Ya ayinkingi. uwenjani? Ngiyacela bandla sifonise. Ngeke. Okay, uthe awuthandani nayo sisa ngisho. So, ngiyacela ukuthi simfonele ngefoni yakho inamba vele ejwayele ukumfonela. Ngicela ukuthi ungibekele le. Mhlambe sizothola kabanzi ukuthi uzothini mayiphendula ifoni. Ngicela ukuthatha lokho ukuthi anithandani. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, inamba yakho iseve ngama-hearts. Okay. Eh? Hello baby, kade ngikufuna ukephi mfethu? Hello. Hello Sam. Awubeke ukephi? Angakwazi nje ukukhuluma. Okay, uthi babe. Yabona sithandwa ngenza sami. Hello. Hey wena futhi. Yabona kwenza isiphi? Efuseko wena manje ungenza. Hey ngeke wena. What? Ungenza isiphi? What? Ngeke. Lesela. Ngiyacela bandla sizameni ukukhulumisana kahle. Ngiyacela. Ngeke lo buta. Ngiyacela ukuthi sizameni Ngiyacela nibakhululekise because ngeke sakwazi ukukhuluma right now. Ngiyacela. Akasekho. Ngiyacela ukuthi angazi ukuthi lento uzoyithatha kanjani but ngiyathemba ukuthi uzwile ukuthi uthe ephendula ifone call wathi baby. Wathi sithandwa sami baphinde bathi baby. Ubesethe akathandani naye bayasebenza. Yes uphikile. Wenza isilimo kahle. And ngiyaxolisa ukuthi simkhiphe kanje anizwani nhlobo akuhlangani. And angifisi ukuthi nilimazane phambi kwethu. So ngiyacela ukuthi ungivumele ukuthi mhlambe lento sinikeze isikhathi sibuye sikhulumisane naye mase ku right. Ngiyacela. Ngiyaxolisa indlela othole ngayo. Ngoba yena besezowaphika kodwa sezokunye mase phendula ifone call. Eish. Ngiyangivumela ngiligoqa uhlelo. Ya kezwa. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi asakwazi ukuqhubeka right now because
ubhuti uphukile wathi usebenzisana naye abathandani akuyontombi yakhe. Mase singicela ukuthi ngimfonele ngefoni yakhe ugel. Usethi babe, wathi sithandwa sami, waphinde wathi babe. Kwakuthiwa iphutha enjani awukwazi ukuthi ungaphinda amaphutha kathathu uthi babe uphinde uthi sithandwa sami umuntu ongathandani naye nani niyazi ukuthi asikwenzi lokho. So udaba labo ngibona ukuthi mhlawumbe kuhle ukuthi sivele siqoqe la because abazozwana njengamanje kunamanga amaningi ala phakathi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mengenzeka sizolilandelela udaba labo sithole ukuthi kwenzakalani sithini story why kunamanga phakathi kwenzakalani baqale ngithandana yonke leyo nto leyo nizoyithola kuyisikhathi singanani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.